Ayikho into engizwisa ubuhlungu ukuthi wena uyaxhaphazeka mfethu. Yazi ukuxhaphazeka emndenini kubuhlungu kanjani? Yazi lokhu ukuthi before bosebenza wonke umuntu bekuthathele ekhanda. Khona manje soloko waphelelwa umsebenzi akasekho umuntu okuthathele ekhanda. Nasekhaya basakuhloniphi omalume. Yabo sisi bakho abasakuthathele ekhanda just because wena waphelelwa umsebenzi. Ngalesa khathi kathi usasebenza boba yenzela yonke into. Sebekhohliwe lezi zinto wabayenzela zona. Khona manje sebefocus ngokuthi wena usebenza onalutho. Even noma uthi uyakhuza ekhaya kusakhuzi ngoba wena onalutho unani. Sekuzwakala iphimbo lomuntu osebenza noma ebhibhidla kuthi uyena uright just because yena uafforda everything i-breadwinner. Wathi ngitshele mfoko kababa, it's fine kulungile mfethu noma bathi mfethu onalutho uphelelwa umsebenzi. uNkulunkulu uyabaphendula abantu abaswelayo. uNkulunkulu uyabaphakamisa abantu abanganalutho one day. Yabona njengoba bekhanda ubudlelwano ngegama lakho ukuthi abakuthathele ekhanda noma uyiphathi lomndeni ekhaya. One day uNkulunkulu uzokukhuphula akuphe umsebenzi. Ilapho uzobona bazobuya bacela ushwele kuwe. Mina ngokwami ngombono wami ukuthi ujabule nabo kodwa ungasaphinde ubasize. Ngoba esikhathini samanje siphila nabantu sithi abantu basekhaya kodwa impisi esigqoke isikhumba semvu. Wena fanele ukuqaphela lokho ukuthi ungafocus kakhulu ngabantu basekhaya. Abantu basekhaya ngeke bakuyenzele lutho. Yenza izinto ngokwakho. Kusazophendula kusazona. Yabonga. God bless you.